Baba ukuthi nje iqiniso imfihlo yethu uyayazi. Yebo. Nanokuthi kuze kube khona umuntu wesimame ozofika athole iy'ngane ngingazizwa. Yebo. Ngithukwe emndenini. Kwangiphatha kabuhlungu. Kuyimanje inhliziyo yami ayikho right ukuthi awukwazi ufike uzoxolisa kumina ngoba akusemnandi. Sengihleli angisahleli kahle. Kodwa ngokuthi-ke kukhona nengane kumele ngibekezele. Iyona nje inkinga yami. Abomndeni sebemthuka umama sebesho ukuthi abazali, kungani ungasabavezeli ukuthi umama sahamba naye sazama kanje sahluleka naye kanje. Ukephi ngenkathi sebemthuka sebesha amagama kuze kube kufike ekuthenini lilanda unkosikazi ngaphandle engazi yena. Engakubeka lapho ngahluleka ukuma njengendoda lapho. So hlulekeni ukuma nami njengendoda ukuthi ngimlwele. So ngambuka njengani sengimbuka njengesitha somndeni sokuthi umsebenzi okwakufanele azowufeza ekhaya. So nginehope yokuthi uzowufeza wagcina ungenzekanga. Ngaba nengcindezi enkulu engibhekena nayo yokuthi kumele manje alanywe kube khona umama wesibili. Sawubona mbukeli ekhaya, igama lami ngu-Olwethu Ngakacele. Sesiphinde sahlangana la ohlelweni la sithi khona mbukeli bodla ebese uthola usizo. Ngoba kubalekile ukuthi ulapheke emqondweni kungabi khona izinto ezikwenza ungalali kahle ebusuku. Namhlanje ke sivakashelwe uMrs Mbambo. Ngizomnika ithuba kayithule kuwena mbukeli ekhaya. Sawubona mani njani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila ma. Bengicela abantu uma angiphi igama lakhe nesibongo nokuthi uhlala kephi nendawo nokuthi seneminyaka emingaki eshadile. Yebo igama lami ngingusibongile waMkhize oshadele kaMbambo. Yebo ma. Ngihlala eMlazi. Sengishade iminyaka ewu-15. So nginenkinga yokuthi kukhona imfihlo engayitshela ubaba. Wangayitshela kodwa abantu basekhaya umndeni. So indaba yasiqala ngokuthi ngisayingane. Ngangithola abantwana baphuphuma. Yebo. Ngathi ngaya kudokotela wathi udokotela hayi ngeke usakwazi isibeletho sakho ukuthi sikwazi ukuthi ukwazi ukuthi ube nengane. Ngcono sizivale. So ngamchazela ubaba yonke lento le. Saqhubeka ke sashada. So umndeni awazi lutho ukuthi kwenzakalani. Ubhizi ulokho ungithuka uthi hawu isikhathi eside kangaka umakoti akashadile. Ushadile kodwa akayitholi ingane. Base bathatha isinqumo sokuthi kuthathwe unkosikazi wesibili ngingatshelwanga. Ngafike ngabizela imeeting wathi hayi nangu unkosikazi wesibili osezokuzalela ingane ngoba wena awuyitholi ingane iminyaka isiminingi la. Ayitholeke ingane ngiyikhulise izibe neminyaka ewu-8. Naye umama loyo uzoyithola ingane emese yayishiya ahambe isala ikhuliswe yimina. Manje ubaba akazi axolise nje ngokuthi bavele baqhamuka bezongitshela ukuthi wena usuzoba nonkosikazi wesibili. Ngoba manje ingiphatha kabuhlungu lento phela ngayithoba ngangakwazi ukuthi ngitshele umndeni ukuthi kukhona into kanje kanje ngoba uma nginenkinga kufanele ngiqale kubaba ngikhulume naye. Kuyima-ke indaba iye kumndeni. Kuze kuphele sonke lesikhathi nje. Angazi ukuthi ubaba uyoxolisa nini noma kwenzakalani. Ngazi. Phephisa kakhulu ma ngalokho. Usho ukuthi nje abazange bakunikeza ithuba njengoma umdala ukuthi wazise ukuthi ubaba useyinhlelweni zokuthatha unkosikazi wesibili. Ngaphezulu kwalokho futhi base bekunikeza usana loluncane lakhuliswa wena umakoti wesibili engasekho. Lutho nje. Ngabe lathiwa vele uyinyumba thatha nayo ingane uyikhulisa ngoba vele awuzali. Kwalowo mama wakhona wahamba nje wangabe phinde wabuyela emuva. Sengiseleke mina ngikhulisa ingane phela ingane ayinacala. Okubuhlungu ukuthi ubaba kwakufanele angichazele yonke into ukuthi ma kuzokwenziwa kanje kanje kanje. Yebo. Wathula wangantshela ukuthi kube imanje. Phephisa kakhulu ma, sibonga kakhulu ukuthi ulibhalele lo hlelo lolu ufike futhi la mathupha uzokhipha konke okungaphakathi kuwena ma. Engikuthembisa kona ukuthi lesi kusayisigaba sokuqala. Ngizocela nokuthi futhi uma angadinwa ubaba somthola abe khona la. Ebese mhlasimpe kube ngcono uma usuthulela yena konke okungaphakathi nekusalile
ukuvezele yena ubaba siza ukuthi kufika kanjani ekuthenini izinto zize zonakale kangaka kuwena ngaphakathi. Hayi ngiyezwa. Phephisa mawami. Yeah. Mbukele ekhaya usulizwile-ke lonke udaba ngomaye sesithulelile. Bonke ubunzima abhekene nabo njengamanje. Ngizocela ukuthi sithi qhu ngasey'tolo mase sibuya sobuya esekhona naye ubaba ezwe ikhalo zamama, ezwe ubuhlungu umama abhekane nabo sonke lesi sikhathi lesi engakwazi ukuzikhulumela ngenxa yokuthi kuthiwani umakoti emzini ugibisa ikhanda. Ngiyabonga Mbukeli. Mbukele ekhaya sesiphinde sabuya-ke usekhona naye ubaba la e-studio lapho sithi khona kuwena bodla ebese uthola usizo. Umama-ke njengoba sesichazile kudaba lakhe sawubona baba ninjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila baba. Ngiyaphila mama. Yebo, ubaba owakabani isibongo uhlala kephi nendawo? Ubaba lo phambi kwakho njengamanje ubabiyela. Yebo. Kahle amagama amaphelele uNtokozo ubaba ubiyela kodwa manje ngokwesibongo esisebenzisayo uweyinkinga yibongo ubambamba. Oh yebo baba. So umama ngiyazana naye ngoba ngiyamazi. Ngokuhlala sihlala eMlazi. Oh ngokuhlala nobabili nihlala eMlazi. Okay, akunankinga baba. Ngithi nje angizwe ukuthi ubaba nomama sebenesikhathi esinganani beshadile. Kunezinto asengivezele zona mina la asho ukuthi seyihlale naye ngaphakathi iminyaka engazi ukuthi izinto angayidlulisa kanjani ngaphakathi kuyena. Ngizocela ukuthi ubaba ngimnikeze ithuba ukuthi mhlawumbe asichazele ukuthi bahlangana kanjani nomama ekuqaleni kwabo ukuthi baze bafike emshadweni bekade kunjani phambilini. Kungabe izinto isafana yini nasekuqaleni njengamanje ngokubuka kwababa? Engakubeka Ntokazi umama sekweminyaka engama-20 but ngimazi iminyaka esesiganene yona icishe ibe u-15. Yebo. So umama ekumtholeni kwami ukhombise zonke izimpawu zohlobo lomuntu lwesifazane engakwazi ukuthi ngiphile naye emhlabeni. Yebo. So sakwenza lokho saganana naye. Uthando lwethu beluluhle lingenayo inkinga. Ngoba bengingasoli lutho uthando lwethu and futhi ngibona ukuthi ngempilo ngathi siyakude. Yebo. Ngempilo siyakude. Ubaba njengoba ethi beluluhle kukhona la abone khona izinto sengathi ziyajika isafana nasekuqaleni. Engingakubeka kucace Ntokazi umama ngaphambi kokuthi sibophezele ngefindo lomshado. Yebo. Kunodaba alibika kumina. Yebo. Eliphathelene nesimo sakhe. Yebo. Kodwa manje mina ngangalithatha serious. Engalithatheni serious ngaba nethemba lokuthi hayi izinto ezodlula lezo. Yebo. Ya ngaba nalelo themba lokuthi ngoba phela ngiyabona ukuthi nakho umuntu ezolahlekelwa imbali. Yebo, imbali yakabani yakamkhize. Yebo. So kinalelo uthemba ukuthi inkinga sizoyilungisa ekubeni angichazela konke. Ilokho engakubeka. Yebo baba. Angithandi ukuthi zonke izinto uzizwe ngami ngoba kuzoba sengazuthi konke kusuka kumina. Ngizonika umama ithuba akachaze yena ukuthi yiziphi kahle lezi zinto akhala ngokuthi zimlimaze kakhulu ngangokuthi akasazizwe ejabule njengakuqala kunezinto ezenzeka. Hayi ngiyakwazi nami. Yebo baba uyakwazi. Angimnikeze ithuba akubeke. Engahambi kahle. Yebo baba. Hayi angimnikeze ithuba ayikhulumele mawami. Nangu baba ngicela nje usebenzise leli thuba ukubhodla konke okungaphakathi kuwena ukuze azi nobaba ukuthi uma ngingasahambi kahle konakaliphi mekumele axolise futhi axolise mama. Yebo sawubona baba. Yebo nkosikazi wami. Magcwabi. Hayi inkinga yami baba ukuthi nje iqiniso imfihlo yethu uyayazi. Nanokuthi ukuze kube khona umuntu wesimame ozofika athole izingane ngingazizwa. Ngithukwe emndenini. Kwangiphatha kabuhlungu. Kuyimanje inhliziyo yami ayikho right ukuthi awukazi ufike uzoxolisa kumina. Ngoba akusemnandi. Sengihleli angisahleli kahle. Kodwa ngokuthi ke kukhona nengane kumele ngibekezele. Iyona nje inkinga yami. Kwabuhlungu ukukuzwa lokho ngoba phela mina bengithi izinto sizozama ukuyilungisa ngendlela ongibekele ngayo. Ngihlele ethembeni. Ukuthi indaba yasuke yonala ngokuthi udaba ngilithule emndenini wami. Lokubika inkinga yakho ekubeni nawo umndeni busungibangele busungifakele enkulu ingcindezi.
yokuthi naye iminyaka ihamba kulokhuza umama kanti umgodla nini umntwana. So ngagcina nami sengithatha umoya wabo ukuthi ngigcine sengihambelana nabo ukuthi nakhu phela iy'nkomo zakithi umsebenzi ungabonakali umsebenzi wazo. So base bebeka umbono ukuthi kungaba ngcono ukuthi ngithathe omunye unkosikazi ukuze kubonakale ukuthi umndeni kumele ukhule. Yilokho engabonisana nomndeni wami nkosikazi. Kodwa umndeni kwakufanele ngesikhathi nibonisana nami ngibe khona lapho njengonkosikazi omdala. Hhayi ukuthi nithathe iy'nqumo nodwa mina ngikho lapho. Ukuthi manje iphutha elasuke lenzeka nkosikazi. So njengoba ngangikuganile akufake emagcekeni akithi. Ekufakeni emagcekeni akithi ngabe usomqondo ukuthi mengisebenza ngisebenzela umuzi wakithi isibongo sami. So ekusebenzeleni isibongo sami so ngase ngilalela bona kakhulu. Yebo baba, mina ngifisa ukwazi baba ukuthi noma ngikholwa ukuthi uzama ukuchazele yakona ukuthi kwenzeka kanjani baba ukuthi kuze kufike ekuthenini kungena unkosikazi wesibili ekhaya ungazange umazise nibe nilala embhedeni owodwa nihlala endlini eyodwa. Engakubeka ntokazi kube ingcindezi enkulu engibhekene nayo ngokuthi mina engikwaziyo nengizophinde ngikusho ngazi ukuthi mina ngisebenzela umndeni wami. So njengoba ngalanda umagcwaba azokhulisa umndeni wami. So okuningi bengikuhlela nabantu bakithi. Ngoba mina ngikholelwa ukuthi ngisebenzelani, ngisebenzela ekhaya. Ngizokhulisa umndeni wami. Uyayibona-ke kodwa baba ingozi ukuthi ufike walima lapho umama lapho ukuthenini angazazi izinto ezenzakalayo. Kwabuhlungu lo ngoba mina bengazi ukuthi even ulokhuza umkambi wesibili ebengithi ngizovusa ngawo umuzi. Kube ney'nkinga wayeseshiya ingane ngase kuthi mina ngitshela ukuthi selokhu umagcwaba ulokhuza umne wabe ehambile usezolapheka ngokuthi akhulise ingane. Kodwa nje ubaba kube nje wangichazela yonke into waxolisa. Ngaba akukho kanje. Kuba washeshe waxolisa ngabe ngi-understand-a yonke into. Manje wavele wayithulela wangangitshela lutho. Phela mina ngasebenzisa nkosikazi ngokuthi mina njengobaba obekwe ekhaya lokuthi umsebenzi wami besengiwufezile ukuthi ikhona ingane. So njoba ingane ikhona njoba unina wawo eyizele nawe unina wawo uzoyikhulisa. Kunzima kona. Kodwa ingane ngayikhulisa kodwa bengisacela uxolo nje kubaba ukuthi ngihlukumezekile wangasho lutho wayithulela. Nomndeni ungithuka ngala. Nkosikazi lapho angicabanganga kanjalo. Mina ngoba mina bengikwazi ukuthi ebengikwenza bengicabanga ukuthi kuzokujabulisa ukuthi kube khona ukuthi noma wazi ukuthi ingane awungeke usayithola kodwa ikhona ingane yala ekhaya oyikhulisile oyithatha njengengane yakho. Hayi anginankinga baba nengane. Kodwa nje uxolo kuphela nje engikudingayo. Uxolo liphathelele nani nkosikazi? Nokuthi yonke lento iyenzeka ngingatshelwanga ngakhishelwa ngaphandle yonke into yenzeka. Ukuthi nje uze kumina uthi mama ngiyaxolisa sekwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi. Ngoba mhlambe nale ngane ngangizovela ngibona ngengane isilethwe nje ngingazi nanokuthi kwenzakaleni. Yebo mama ngiyakuzwa konke osukushoyo. Babukele emakhaya ngizocela ukuxolisa ukuthi ezinye izinto ngathi izogcina seyivela ngami umama ubukeka sengazi ukuthi akayena umuntu owande ekukhulumeni kakhulu kodwa ubesibhalelile ku-email zonke izinto. Ngizocela ukuthi ngibuze baba. Umama ngenkathi nisabuqala ubudlelwane ngingakafiki ngisho emshadweni akazange nakuvezela ukuthi unenkinga yokuthi akabatholi abantwana. Wakuveza lokho. Wakuveza lokho. Wakuveza lokho. Azange umama ahambe nawe nizame mhlawumbe indlela zokuthi niye enyangeni niye zangomeni nibone ukuthi ayikhona indlela yokuthi mhlawumbe engasiza lesimo sakhe nahluleka akuzange kufike lapho. Ukubeka nje ntokazi ngingayi lena lena. Yebo. Intokazi leyaka umagcwaba Yebo. ngithanda ukubhubha. Yebo. Noma zikhona ingqinamba umuntu ahlangabezane nazo. Benginothando nehophi ukuthi zonke izinto ezolunga zifane nasesimeni esahlangane nazo. Nakho siqala ukubonana. Ukephi ke baba ngenkathi abomndeni
sebemthuka umama sebesho ukuthi abazali, kungani ungasabavezeli ukuthi umama sahamba naye sazama kanje sahluleka naye kanje. Ukephi ngenkathi sebemthuka sebesha amagama kuze kube kufike ekuthenini lilanda unkosikazi ngaphandle engazi yena. Engakubeka lapho ngahluleka ukuma njengendoda lapho. So kuhlulekeni ukuma nami njengendoda ukuthi ngimlwele. So ngambuka njengani sengimbuka njengesitha somndeni sokuthi umsebenzi okwakufanele azowufeza ekhaya. So nginehope yokuthi uzowufeza wagcina ungenzekanga. Ngaba nengcindezi enkulu engibhekena nayo yokuthi kumele manje alanywe kube khona umama wesibili okuyena uzowakha ikhaya. So ingcindezi ebengibhekene nayo mesihlangane nefamily yokuthi ngibukeka njengendoda eyisahluleke ezohluleka ukuvusa lo muzi. Umama-ke njengoba eze la ekhaya babi ngoba konke lokho nzima enabhekana nabo nobabili wangaxoxa naye kwakhe isilonda ngaphakathi kuyena ukuthi bayamthuka bonke abomndeni kodwa abawazi umsuka wendaba ukuthi isukaphi. Abazi ukuthi ekuhlanganeni kwenu wawuvele wazi wena baba ukuthi unenkinga kanje kepha wamthatha wamletha ekhaya. Ngiyacela mama makukhona engikushoyo ongavumelani nakho noma ongekona okubhalile ukuveze lokho. Hayi kuyiqiniso konke lokho kushoyo. Okay. Baba awuboni ukuthi mhlambe kwakuyosiza ukuthi nixoxe le ndaba nomama ngonkosikazi mhlambe futhi ngabagcinanga kuba nje kuze kuba uyahamba futhi umakoti. Engakubeka mina okukhulu naseyinqumeni ebengiyibeka nebengiyithatha bekukuvikela inkomo zakithi. Ukuvikela inkomo kwababa-ke kugcina uyawubona umehluko before alethe unkosikazi nako konke okwenzeka ukuthuka kwakhe umama omndeni uyawubona umehluko usafana noma nasekuqaleni nasekuhlanganeni kwenu ngaphambi kwazo zonke lezi zinto esezenzakalile. Bengithatha ukuthi isimo sizoyilungela sona. Kodwa uyabona ukuthi akasafani. Ngoba angisibonanga isikhathi sisuka. Ayitshela ukuthi ekusukeni kwesimo njengoba sinje sizophinde siyilungele sona. Isimo sibuyele kulesi simo esijwayelekile esahlangana siyisona. Ukukhula-ke kwesilonda sakhe-ke ingakho eze wabhalela lapha ekhaya washo ukuthi akaphathekile kahle ngalezi zinto lezi esengiyibalulile ezinye futhi naye uyibalulile. Mhlawumbe ubaba ngokwakhe ubengafisa ukuthi kwenzeke njani umama ukuze abuyele esimweni mhlawumbe ubaba uyayibona indawo angayilungisa ekuceleni uxolo noma ekulungiseni lesimo lesi esenifena ayithola kusona ngoba ekugcineni kosuku isifiso sethu njengoba nilawo ukuthi umama abhodle konke okungaphakathi akusho ebese siphinde futhi siyalungisa izinto wakheke umuzi asuhlakazi inhloso akusikho ukuhlakaza kodwa ukuthi niqhubeka niyaphambili kuba ukuthi usepholile naye umama usekwamkelile konke okwenzeka nobaba wawabona amaphutha la kukhona amaphutha. Engakubeka njengamanje intokwazi ukuthi okuningi bengitshela ukuthi kwami emzini kababa uhamba kahle. Bengazi ukuthi isimo sesimabheketwana kanje. Sekunje. Ya sekunje. Hayi no. Bengitshela ukuthi ngisahamba ngendlela engifundiswe ngayo nangendlela okuyiyona empilweni. Nawe uyawazi amadoda afundiswa kanjani. Bengitshela ukuthi ngisahamba ngendlela okuyiyona. Kodwa ubonile ukuthi umama azange abe nenkinga nonkosikazi owamlethe ekhaya kodwa inkinga yaba sekuthenini yena akazange azi. Ya. Ekubekeni kwami intokazi mina bengazi ukuthi njengoba inkinga wake wangilandisa ngaphambilini ukuthi sihlale ngendlela esemthethweni. Mawukuthi sesizame konke sahluleka. Mina ngangitshela ukuthi kuzoba ilokhozi sixazululo nesolution ukuthi ilanda umnako wabe ekhaya. Ilokho engangitshele khona. Ngitshela mhlawumbe uzokunderstanda lokho. No, hayi kuyazwakala. Ma kukhona okunye usafisa ukuthi ukuchazela ubaba ngoba into ebalekile mama la ukuthi uthatha isigaba sokuqala ukuze noma sedlulele esigabeni sokuthi uhlangane nodokotela ukuze ulapheke ngaphakathi kuba ukuthi uyakwazi ukukhuluma uyakwazi ukuveza inkinga ngaphakathi. Yabo nje isilonda sami sila ngaphakathi kusanzima ukuthi kuphole. Ngoba lento yangiphatha kabuhlungu. Ngoba ayikho indawo esisahamba nje nayo sizonke indawo. Manje inkinga yami ukuthi akakwazi ukuthi eze kumina azongitshela ukuthi unkosikazi sekuzokwenziwa kanje. Ngoba phela nami angisaphathekile kahle.
Susaba ngisho ukuthi uhleli ukuthi mhlawumbe kuthiwa khona into ozoyenza enganeni. Ngoba ingane wathi kuthiwa iyagula. Kuzothiwa hhayi bo nangu umuntu ezobulala ingane. Kubuhlungu uhlale endaweni la ubizwa khona ngomthakathi. Ubizwe ngawo wonke amagama. Nalo mama owahamba kuthiwa yimina engamhambisa. Uzohlala uhleli endaweni enjalo awazi ukuthi kwenzakalani. Ubuhlungu kona isilonda asipholi, asikakapholi. Ubaba nje kufanele ahlale kahle la phansi ayikhulume kahle le ukuze kube noxolo. Mama ubona ukuthi mhlawumbe ngaze kube ngcono ihambe izifike nasemndenini Hayi ngcono kona. ukuthi ubaba uchazele umndeni konke. Ngoba bahamba bayokhuluma bodwa nomndeni bangishiya ngaphandle. Baba kuthini ukuphawula kwakho ngalento mama sayiveza manje ukuthi nasemndenini usane uvalo lokuthi kuthiwa uyizathu sokuhamba kwamakoti wesibili ngenxa yokuthakathi bakhe usehlele novalweni nangalo mntwana omncane amkhulisayo ukuthi meba nenkinga kuyophinde kukhonjwe yena futhi kuthiwe uye umthakathi odala yonke lento ekhaya. Ukuthi intokwazi mina ngendlela isimo ebengisibuka ngayo. Munesithembu. Sikhule sazi ukuthi thina impilo yasesithembeni ukuthi kuhlale kunuwana. So lokho mina ngithathe mina njengempilo yakhona. Bengingazi ukuthi kuzohamba kuze kufinyelele lana. Ngazi ukuthi vele esithembeni kuphilwa kanje. Kuphilwa ukuthi hlale kunuwana. Menginganukwani omunye amakhosikazi umuntu amakhosikazi khona enye ihlale izibona ingcono kunenye. Bengingazi ukuthi kuzogcina sekunje. Kodwa ubaba ukholwa ukuthi angamlekelela umama ekuthenini kuphole aphole amanxeba angabe umuntu ongalala ebusuku ngenxa yovalo ukuthi ngasa kusaseni kwengokunye noma ngobuhlungu asedlule kubona ngaphambilini. Engingakubeka ntokwazi ngimisele ukuthi ngimlekelele yonke ngendlela ngoba ngasekuqaleni bengizama ukumlekelela ukuthi sithole ingane noma bengazi ukuthi akulula. So njoba ngifuna ukuthi sibuyele empilweni yethu yakudala. Ngimisela ngokumlekelela kuzo zonke izinto. Ngoba ukwazela ukukhombisa ukuthi umama ithe unina walengane ihambile wakwazi ukukhulisa lengane. Wakuveza ubuqotho bakhe. Ilokho engakubeka. No hayi baba siyabonga kakhulu kuyazwakala ukuthi ubaba lento isengalungiseka nisengaphinde nihlangane nibumndeni nami ngiyakholela ekuthenini yonke into isengalungiseka ukusuka manje kuyaphambili. Ngizocela ke ubaba nomama ukuthi mesiqeda lapha sobe sesiyabanikeza imininingwane yokuthi mhlambe bahamba udokotela ozophinda unikeze umama iplatform yokuthi akukhiphe konke okungaphakathi ngoba siyabona ukuthi kusanala kusala khona kancane ngokuyiveza yonke inkinga yakhe. Sizocela ukuthi ke baba umeseke kona konke kuze kube uba right. Bathe ngakuthembisa kona mama ukuthi kube isigaba sokuqala lesi sokuphola. Impilo isazoba right nisazoba right nobaba izodlula yonke lento le. Baba umama njengoba eze lapha kuthina si Black Life TV ukuthi azothola isaluleko athole ithuba lokuthi abhodle nokuthi athole uxolo kuwe baba. Ngicela ukubuza la baba ukuthi angabe ubaba akasiboni isidingo sokuthi mhlambe axolise kumama ngoba unkosikazi wakhe la athi usafisa baqhubeke naye bahlale bakhumuza ufudumale ngobukhona bakhe. Ubaba akasiboni mhlambe isidingo sokuthi axolise noma ngingamnikeza ithuba lokuthi ayikhulumele nanansi imanzi yakhe yakamkhizi. Yebo ntokazi isidingo ngiyasibona but bekuyindlela yokwenza. Yebo. Ngoba uyazi thina isamadoda ukuthi siyathanda ngaso sonke isikhathi ukucupha isisoka. Yebo. So kusasela indlela yokwenza yokulungisa umuzi lo ngizama ukuphemba. Umuzi lo wakithi. Bekuyindlela yokwenza ebengitula kuyona. Yebo. Akulungile baba mina ngizocela ukunikeza ithuba ke lokuthi ukhulume naye ukuze thina njenge Black Life kube ukuthi sesiqedile isigaba sethu sokuqala la umama athola khona iseluleko athole khona ukubhodla noxolo livela kumkhwenyana wakhe. Ngicela nje ukuthi ngikunikeze ithuba ukuyikhulumela nanansi imanzi yakhe. Nkosikazi. Yebo. Magcwabi. Cela sidlule kuko konke okwenzekile empilweni yethu. Okukuningi ngisuke ngabuso kakhulu ukuthi ngiyindoda ngumuntu wesilisa. Ngangabone noma sengiphambuka. Cela uxolo lwami mekuthi ngiphambukile, ngingazi ukuthi ngiphambukile, bengazi ukuthi ngisaqhubha kahle. Cela uwamukele uxolo lami nokuzehlisa kuwena. Hayi ngiyalamukela baba uxolo lwakho. Acathi necounseling ngizolekelela. Okwanje ngimisela ngokuthi
nami ngishintshe ngibe indoda ephilela umndeni wayo, hhayi ephilela ukujabulisa abantu bakubo ngokuthini, ngokuthi ngijabulise abantu bakithi ngemibono yabo. Cela manje ukuthi sisuka manje sesizoba umndeni obambisene esilungisa izinto sizobabili. Hhayi kulungile ngikuzwa konke. Yebo. Ngoba lokhu kukhombisile, ngiyambona undodakazi uyakhula nasesikoleni, wenza kahle. Ngiyakubonga kulokho. Uyayiveza iy'mpawu zokuthi ekufikeni kwakho la ekhaya, kwakungalona iphutha. Iphutha elibe khona ukuthi noma umkhulisile undodakazi akaveli kuwena, kodwa unguwakho ngoba unini washiya. Hhayi kuyezwakala. Mbukele ekhaya, ngiyathemba uziboneleke umama evezela ubaba konke abhekene nakho kwaze kwaba isekugcineni-ke. Sicela ukuthi siyibambe lapha inkulumo yamama nobaba sebeqhubeka kahle kwi-counselling. Siyabonga kakhulu Mbukele ekhaya. Ngicela ungakhohlwa ukuthi ulike, usubscribe, ucomment. Ukushiya kwakho Mbukele ekhaya umbono lapha kuma-comments kuyamlekelela nomuntu osuke kade efikile la ku-show, ngoba uyakwazi ukuthi abuyele kuma-comments afunde ukuthi mhlawumbe iziphi ezinye indlela angalungisa ngazo ukuya phambili. Siyabonga kakhulu. Ngicela siphinde sihlangane ngokuzayo lapho sithi khona bodla ebese uthola usizo. Ngiyabonga.